Sanibonani bakwethu, King Nuba lo possible liboco umuntu ogqoka kahle ocula kahle. Bakwethu njengoba nazi ukuthi nami ningumusha wama hit song ocula kahle. Bayabuza abantu ngapha nangapha ukuthi Nombo uyazenza izwasho zama hit song. Abanye bathi ke bafuna ngibathwalise. Sengiqalile ke manje ngigqilaza kakhulu ke ngesigubhu ke manje zama hit song abafuna ukusebenzisa into ewumuthi ngoba mina ngisebenza ngamanzi. But noma okulungele ukusebenzisa into ewumuthi nasi isigubhu la so 100,000 iswasho njengoba nazi ukuthi 70,000 sona ngoba amanzi kuphela isigubhu siyadura ngoba sisuka le eMozambique lesigubhu njengoba ngisiphethe nje manje. Enjoy kumnandi emhlabeni, kumnandi esweni. Monke wasiphuza yi1 beqhamuke i-hit song. Monke wathi qhabuka yi1. Yabona manje mangake ngiphuze nje kungathi qhabu i-hit song. Mina ngiyakuthanda wentombazane, mina ngiyakuthanda wedaliwe, ngaze ngakuthanda wentombazane, wedaliwe, ngaze ngakuthanda wentombazane, wedaliwe. Kuya ngokuwe ukuthi ukhuma usikhulumisa ufuna siqopha umaskandi, i-rap, gospel, i-hip hop, R&B, isigubhu leso okhuluma kusona uthi sigubhu ngicela i-hit song, sigubhu ngicela ukukhuphula ingoma ama-viewers ku-YouTube. If ufuna ama-viewers i-following ku-Facebook, ku-TikTok, Instagram, YouTube, uyasebenzisa isigubhu sika Dr. Nuba. Bakwethu uzosithinta ke ey'nkundleni zokuxhumana sikhona. Siyanithanda kakhulu emakhaya. Ngaze nganithanda we Bambe bazozoba